uDumelo Nkuhumile kuthena kayena umshushumbisi wezidakamizwa wenze izinsolo zokuthi wethulwa ngowayiphini likangqongqoshe zobulungiswa uKhepi Maphathwe kumuntu owayesolwa ngokushushumbisa isidakamizwa nowayefuna ukuthi amaphoyisa ashaqe isidakamizwa okukholakala ukuthi kwakungezembangi yakhe. I was informed by Mr. Maphathwe that he required assistance with tracking a shipment which was said to involve drugs and which was allegedly connected to his competitor. Kunemniningwane athi angeke ayidalula phambi kwekhomishana ngenxa yokusabela impilo yakhe. Ikhomishana ebifuna ukwazi ukuthi umbandakanyeka kanjani kulesigameko sokushaqwa kwesidakamizwa ezazisuka eThekwini ziye eGoli nokuthi kungani wayethola ulwazi olujulile uma engeyona ingxenye yabantu ababehlele lokhu. Why you got involved and how you got involved. Divulging that publicly would put my life even in more danger than it already is. Unku uzobuyela esithangameni ngolwesithathu ukuzoqhubeka nokuphekwa ngemibuzo. Njengamanje isigcawu sekhomishana silalele ubufakazi obusha obethulwa umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan. Ubufakazi bakhe buhambisana nezinsolo zenkohlakalo, ungaziphathi kahle nokugxambukela kwezombusazwe ohlelweni lezobulungisa zezwe nokuyizinsolo ezavezwa ukhomishana amaphoyisa kwaZulu-Natal uJanene Nhlanhla Mkhwanazi. Penetration of the criminal justice system by organised crime is not new. And then I've said, despite General Mkhwanazi's dramatic press conference where he purported to blow the whistle on infiltration of the criminal justice system by organised crime, criminals have been able to successfully penetrate the criminal justice system long before 6th of July 2025. Isigcawu siyaqhubeka.